Sawubona, babukeli. Ngingudut Revathi Ramaswamy wase-Apollo Hospital eSecunderabad. Sonke sesike sabhekana nama-fibroid kithi kubangani bethu noma ezihlotsheni zethu. Yini i-separates? I-fibroid ngokuvamile iyikhula elingenangozi eliqhamuka odongeni lwesibeletho noma emsipheni wesibeletho. Ingabe wonke ama-fibroid ayingozi? Cha. Ingabe wonke ayalimaza? Cha. Ama-fibroid amaningi ahlala elula futhi ethule iminyaka eminingi. Ama-fibroid eza ngosayizi abahlukene, ezindaweni ezahlukene, nasezimilweni ezahlukene. Lawo ma-fibroids angaphakathi kwesibeletho angaholela ekopheni okuningi, angaholela ekungazali, angaholela ekukhishweni kwezisu ngokuphindaphindiwe. Lokhu kungenziwa nge-hysteroscopy nokususwa. Amanye ama-fibroids akhona odongeni lwesibeletho angakhula ngosayizi, angabangela nezinkinga zokopha. Bangakwazi ukucindezela ezakhiweni ezingomakhelwane futhi babangele izimpawu zokucindezela, futhi yilapho sicabanga ukuzisusa. Zingasuswa nge-laparoscopy kalula. Ezinye zazo, ukuhlinzwa kwe-laparoscopic kudinga amakhono athuthukile, amakhono. Ngoba uma sesiyikhiphile i-fibroid esibelethweni, isibeletho kufanele sithungwe kahle kakhulu ukuze sikwazi ukwenza imisebenzi yaso yesikhathi esizayo yokuzala. Kwesinye isikhathi uma sikhulu kakhulu, sidinga ukusika sivule izingqimba zesisu bese sikhipha i-fibroid. Ukususwa kwe-fibroid kuyindlela enhle kakhulu esikhundleni sokususa isibeletho kubantu abasha. Ngakho ungabesabi uma une-fibroid. I-fibroids encane ayinandaba nhlobo. Amaningi awo ahlala ethule futhi awuphazamisi owesifazane nhlobo. Ngakho akudingeki ukuthi wonke ama-fibroid aphathwe. Akudingeki ukuthi wonke ama-fibroid asuswe ngokuhlinzwa. Kukhona imithi ethile yokwelapha ama-fibroid athile. Kukhona nezinye izindlela ezihlukile zokwelapha i-fibroid ezisacwaningwa kakhulu. Kodwa njengamanje, okuthembisa kakhulu ukususwa ngokuhlinzwa kwe-fibroid. Ngiyabonga, bangani.